Akabonga uJesu ophilayo. Oh. Angibikelela uqotshwe kaNkulunkulu. The leader, the servant of the Almighty God. Indoda emesaba uNkulunkulu, indoda ehamba noNkulunkulu. Inceka kaNkulunkulu nesitshe esihloniphekeleyo sika Jehova. Indoda ene character kaJesu ngiyambikelela. Utata umfundisi ukubheka. Ngiyabikelela mqotshwa. Inceka kaNkulunkulu phezulu konke. Njengesitshe saNkulunkulu nosokhaya nomholi waleli bandla. Egameni elihle lenkosi yamakhosi uJesu Kristu. Ngibingelela umama umfundisi ukubheka umsizi wakhe isitshe sikaNkulunkulu nencikazi kaNkulunkulu futhi also owamthatha evele sensimini eyinceka kaNkulunkulu futhi naye. Nginibongela nje ukuthi nathola abantu benhliziyo kaNkulunkulu nesitsha kaNkulunkulu ensimini nasebandleni. Siphatheni kahle lesi sipho uNkulunkulu aniphe sona. Praise the Lord. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ukubekile enhlizweni yenceku yakhe nogcotshweyo wakhe ukuba kwela lonyaka iPhasika nesibonga uNkulunkulu ngalo of course. Ngizohlanganyela kanye nani ebandleni FM osizweni lapho ehola khona umsebenzi. Sidumisa uNkulunkulu sibonga uNkulunkulu ngoJesu ndawonye. Praise the Lord. Siqala simbonga uNkulunkulu ngoba asingenanga enyakeni omusha kuphela uma singena ku2021. Siphinde sangena nakwishumi iminyaka elisha a new decade. Sibala ishumi leminyaka elisha kwimillennium sithi 1 njengoba ku2021 asimbonge ukuthi wenzela abakhona iPhasika eqaleni kwethi decade 10 years wonke ezodonsa sewudonsa sigubhile umsebenzi asenzele wona ngoJesu yena ongayigodlanga eyakhe indodana kepha owayinikela ngenxa yethu sonke nosiphe konke kanye nayo. Sizobonga uNkulunkulu sithabile. Sithi ugibe liqashukile. Thina saphunyuka. Makabonga uNkulunkulu ongavumanga sabanga impango yamazinyo abo ababi. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Sithi u2021 iPhasika likhona nelethi iPhasika lihlatshiwe elinguKristu Jesu. Okokuqala kwiregion yase Faith Mission eNorthern Natal ngiministerisha ePhasikeni. It will be on records ukuthi ukukhonza kwami ibandla ngise ePhasikeni kuyiPhasika. Ngiqale ukukwenza eNorthern Natal region ngikwenza ebandleni osizweni. That will be on record. Maningi kakhulu ama region esengishumele kumaPhasika awo eFaith Mission. Ngisho neCape Town uqobo ekhaya elisha ngishumayelile ePhasikeni leFaith Mission lapho kuhlangana khona ama region abe u3 noma abe u4 enza iPhasika elilodwa. Kodwa kwi-Northern Natal region it's the first time sizohlanganyela neFaith Mission kuyiPhasika. Shout hallelujah. Ngibona lokhu kuyi-turning point not only ala ikhaya but ye area ne region yonke ngoba khona uNkulunkulu akuhlosile. Praise the Lord. Uma ngathiwa ngiqhubeke nokubingelela ngokuqhubeka ngibingelela ogogo nomkhulu ngibabingelele nezibuko zabo. Ngibingelela obaba nomama
Ngibingelela nabafisayo ukuba obaba nomama ngelinye ilanga. Ngibingelela insizwa nezintombi. Ngibingelela abantwana abancane bonke o-teapot no-teaspoon. Ngibingelela nabaseyiswini uma kukhona nibaphethe ngesizwe. Ngayeki-ke nokubingelela nalobhuti okuthiwa umkhwenyana. Ngibingelela nawe webhuti okuthiwa umkhwenyana. Woba umkhwenyana uyobikelelwa. Praise the Lord. Siyangena endabeni. The work of the blood of Jesus Christ. Umsebenzi wegazi likaJesu Kristu. Funda Isambulo 12 verse 11. Funda Isambulo 12 verse 11. Umsebenzi wegazi likaJesu. Funda Isambulo 12 verse 11. Ngiyabingelela abazane egameni likaJesu. Kufundeka kanje, nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo. Ake sipersonalize sithi nathi uqobo lwethu shonini simnqobe ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi bethu. The New King James Version, and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Inkosi ayibusisa ukufundwa kwezwi layo. Inhlanganiso yonke ithi amen. Enye yezinto eyenza uNkulunkulu alethe uJesu emhlabeni ukuba azolungisa umonakalo ohlezi egazini kubantu noma kuluntu lonke noma kwisintu sonke. Esemenzile uNkulunkulu umuntu ngomfanekiso wakhe, there was nothing wrong. Kodwa ngenkathi ona kuGenesis 3 isono asihlala ngenhlizweni sahlala egazini. Zonke izono zihlala egazini. Zonke izono zisegazini. Ileyo nto ke yenza kusukela kungena isono kwaba khona ukuxabana kuNkulunkulu negazi lomuntu. Uma nje khuluma ngokungena umbuso wakhe uNkulunkulu laphana kwabase Roma 14 uthi inyama negazi akunakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Hayi ngoba inyama inenkinga kodwa ngenxa ukuthi negazi. Into yenza ukuthi axabane negazi ukuthi ma isono singena sahlala egazini. Uyangizwa umuntu okhona la endlini. Sangena kabi sahlala kabi isono abantu bokuqala bengakatholi noyedwa umntwana. Meaning bazothi bethola abantwana laba bazotholwa baphume sebevele benobuthi besono ngoba nabo babunjwe ngegazi elinesono phakathi kulo. Manake isono sahlala egazini kubantu bokuqala uAdam noEva kanti abakatholi bantwana. Indoda inembewu okhalweni lwayo. Ngamanye indoda yathi hamba isithwele izoni okhalweni lwayo ngoba lembewu yendoda inegazi nayo phakathi kulo. Kanti lo gazi linesono. Uma kuhlangana indoda nembewu yayihlangana nosifazane neqanda lakhe kubunjwe umntwana, kubunjwa isoni esingakaphumi. Ngoba lembewu okubunjwa ngayo umntwana inesono phakathi kuyo. Bangizwa abantu abakhona la endlini.
Yingakho kwadingeka ukuthi immediately beqedwe kona uNkulunkulu akhulume athi imbewu yowesifazane iyona eyoqhoboza ikhanda lenyoka, meaning isolution yalomonakalo isiyolungiswa imbewu yowesifazane, ngeke isalungiswa imbewu yendoda ngoba imbewu yendoda inesono phakathi kuyo. Hayi uyangizwa into khona la endlini. Kwakudingeka ke ukuba kulethwe umuntu onegazi eli sinless, onegazi eli pure, elizokwazi ukushaya izinto ezisegazini labantu azishaye ngegazi, kushaywe okwegazi ngegazi. Ngoba uNkulunkulu wethu uyalikhipha iva ngelinye iva. Uyangizwa umuntu okhona la endlini. Uyayishaya inhlupho ngenye inhlupho, uyayishaya futhi inkinga ngenye inkinga. Bangizwa abantu abakhona la endlini. So ke munye umuntu athapwayina sila, munye umuntu owayengaqualifya ukuba eze negazi elingenasono, ngoba as long as wena ukuzalwa kwakho kuwumphumela wokuhlangana kwendoda nomfazi kwazalwa wena, definitely uyisoni ungakazalwa, ngoba imbewu ephume kubaba wakho iphume inebuthi besono phakathi kuyo ungakahlangani nanesibeletho sikamama wakho. Lokho kwenza ukuthi umuntu abe yisoni engakaphumi. Akekho ozalelwa ekukholweni, sonke sizalwa siyizoni. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Yingakho baseRoma 3:23 bethi bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu, balungisisiwe bonke ngomusa. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Now kwakudingeka umuntu ozofika negazi. Ngijahe manje emsebenzini wegazi okunye zokuthinta kwisession elandelayo. Angithi ke umuntu owayezoqualifya ukusihlenga ngegazi lakhe kwakufanele ube umuntu ongazalwanga ngendlela thina esizalwe ngayo. Angathwalwa owesifazane, angakhulelwa owesifazane, kodwa ukukhonsivwa kwalo wesifazane kumele kungabi ngendlela esakhonsivwa ngayo thina, ngoba thina sikhonsivelwe esonweni. Uyangizwa umuntu okhona la endlini. Uma uDavid ekhuluma ngendaba yokukhonsivwa uthi kumaHubo 51:5, my mother conceived me in sin. Umama wangithabathela esonweni. Ukukhonsivwa kusho usabamba, hayi sewudeliver sewuteta. Uqonda ukuthi umama eqala ebamba isisu sami ngithwalwa, wangibambela esonweni ngabunjelwe esonweni. Sonke sinjalo. Bayezwa abantu abakhona la endlini. So ke uma kuzolandwa umhlengi wethu kwakufuneka azalwe ngendlela engafani nalezizalwe ngayo thina, ngoba awukhiphi umuntu osemgodini ngokuthi ungene nawe phakathi emgodini uyombamba ngesandla nogcina senidinga ukukhishwa nobabili. Uma uzokhipha umuntu emgodini uma ngenhla ujikijela intambo ubusuyamemeza ngezwi uthi bamba abambe, uma usuyizwa ukuthi uyibambile bese uyadonsa aphume ongaphakathi ekhishwa ongaphandle. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. uJesu ke kwadinga ukuthi ke abe okhulelwayo owesifazane. Ingakho isiprofeti uGenesis 3:15 sithi imbewu yowesifazane iyona ezolungisa lo monakalo ezoqhoboza ikhanda lenyoka. Yingani owesifazane aqualify ukuthwala uJesu kodwa indoda ingaqualify ukuzala uJesu ngembewu yayo? Sesishilo earlier on sathi imbewu yendoda inesono. Owesifazane naye unaso isono egazini, kodwa into emvunayo ukuthi angamthwala umuntu ozohlenga abantu nozosindisa abantu ukuthi biologically and physiologically uma kubunjwa umntwana igazi lomuntu wesifazane alingeni ekubunjweni komntwana. So uMaria angamthwala uJesu, igazi kaMaria suke ekhanda kuze kube phansi libe linobuthi besono, kodwa
isono esegazini kaMaria singangeni kothwelwe. Ngoba uma kubunjwa ingane, igazi lomuntozana alingeni kobunjwayo. Yingakho equalifya ukuthwala ongcwele. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Kodwa uma ezothwalwa akube okhonsivwe kungengambewu yendoda. Ngoba imbewu yendoda inesono phakathi kuyo. Yalungiswa ke le ndaba kwavele kwehla uGabriel. Wazokhuluma nowesifazane. Waletha ipregnancy ngezwi. Wathi wena obusiwe wesifazaneni. Inkosi nawe uzokhulelwa uzala indodana uyiqamba igama lokuthi nguJesu ngokuba nguye oyosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Uye yedwa oqualifyayo ukusindisa abantu ezonweni zabo, ngoba yena wezela ukuba angagcini ngokuthi ngegazi lakhe asihlanze ezonweni zethu, kodwa wasizana kabusha wasenza saba ne-relationship, saba nobudlelwane noNkulunkulu. Uyo yedwa ongumholi wokomoya owenzela ukuthi abantu babe nobudlelwano noNkulunkulu, babe ne-relationship noNkulunkulu. Bonke abaholi bokomoya bezele ukuba abantu babe ne-religion, kodwa yena uzela ukuba sibe ne-relationship. Yingakho u1 John chapter 3 ethi bhekani uthando olungaka lokuba sithiwe singabantwana. Abantwana yini? I-relationship, akuyona inkolo, ubudlelwano. Ukuba abantwana akikho ukuba senkolweni, kusho ukuzalwa. Athi u1 John chapter 5 ozelwe uNkulunkulu akoni. Athi lokhu kuyinqobo enqobe izwe ukukholwa kwethu, ngoba wezela ukuba sizalwe, akezelanga ukuba sibe nenkolo yamaKristu. Njengoba sizela lapha nje asizile ukuzogubha inkolo yamaKristu, sizogubha umsebenzi bhakanayila esawenzelwe esiphambanweni ngegazi elinqabileyo, igazi lewundlu. Nathi uqobo lwethu simnqobile omubi ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi bethu. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Leli gazi esesenzela umsebenzi ngalo lachitheka kungathi kukahlanu, kanti lichitheka ngahlanu, lichitheke kane. Lachitheka kungathi kukahlanu, kanti akukahlanu kukane. Into eyenza sithi kungathi kukahlanu ingoba lapha ensimini yaseGetsemane iyamenshinwa indaba yegazi, kodwa ayimenshinwa lichitheka. Ngoba igazi alichitheka ungagwazwanga nomsikwe. Lapha ensimini yaseGetsemane wayengakenziwa lutho, so ke lalingachitheki ngoba wayengenziwe lutho. Into umuntu enziwa waba yona, umuntu wonke including me nawe, senziwe ngendlela yokuthi ingaphandle lethu liyakuveza okwenzeka ngaphakathi kithi. Thukuthela ufihle khona ozokubona ungamtshelanga ngomlomo ukuthi ukhonto ecasulile. Umzosethi indaba yini ekuphethe kabi, ngisho ngayile nhlobo ephikayo iphatheke kabi ukuthi akho lutho. Uzothi uthi akho lutho kodwa bebona ukuthi kukhona utho kube kungekho lutho, ngoba wena ukhuluma ngomlomo, uphika ngomlomo, kodwa ingaphandle liyakuveza okwenzeka ngaphakathi. Jabula ufihle. Uzozwa omunye wabangani bakhe ezayo, wena makangaka mambana kwenze njani? Awusinikeze igist yini? What's happened? What has happened? Uthi hayi nje ukuthi nje akho lutho lwezi. Babona that hayi siyakwazi wena khonto eyenzekile. Uthe uthi uyafihla ingaphandle lenze njani? Lakuve uthe uyakufihla ingaphandle lakuveza. uJesu ke ngenkathi eseGetsemane wayopha ngaphakathi emphefumulweni. He was bleeding in the soul, engagwaziwe engasikiwe ngaphandle.
ingaphandle la kuveza ukopha kwangaphakathi la display ngaphandle kwaphuma ithukuthuku kungathi hayi zegazi kwaphuma ithukuthuku kungathi ezegazi ngoba kudisplaywa into eyenzeka ngaphakathi. Yingakho ke sithi igazi lachitheka kungathi kukahlanu kodwa kahle kahle liqala ukuchitheka lachitheka ethathwa esiwa ku whipping post waboshwa izandla wayeseyashaywa imivimbo ewu39 igazi loqala elachitheka. Lelo gazi lalingachithekeli izono zethu ngoba indawo nendawo lapho kwachitheka khona igazi kaJesu liphuma emzimbeni wakhe lalimele uhlobo oluthile lwenhlupho yabantu oluzoyidestroya noluzodila nayo. Ingakho laphuma endaweni engafani ngoba laliphumela ukushaya inhlobo zeinhlupho ezingafani. Uma ucelebrate umsebenzi wephasika ungacelebrate ukuhlanzwa kwezono zodwa ngoba ngoYesu uNkulunkulu akahlanzanga izono kuphela wadila nakho konke okuyinhlupho yabantu okungene ngesono. Akahlanzanga izono zodwa. Uma wayehlanza izono zodwa wayezobe engaqualify ukukhipha amazwi athi kufeziwe ngoba kwazobe akufezwe lutho uma enze okunye washiya okunye. Uthi kufeziwe nje ukhipha amazwi angamagangangozi amazwi aqonde ukuthi if you like go and check ukuthi yini esele engadilanga nayo. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Nathu uqobo lwethu sinqobile omubi ngegazi lebutho nangezwi lobufakazi bethu. Ngenkathi esiwa ku-whipping post bamshaya imivimbo ewu39 inkalvasa babemshaya ngayo yayinameva anamathelayo emzimbeni. Umshayi wayethi uma emshaya ezwe uthi ameva namathele abese yahlusula ahlusule kusale khamsa amanxeba ligazi igazi wachithi gazi esiphambanweni ingakho ngithi umwele njalo sherebe kothorobosana ena maika paita paila rebe kothoroboshirani bamshaya lagazi kwaphuma igazi loqala elachitheka liphuma emzimbeni lingachithakaleli izono zabantu lichithakalela izifo zabantu. Ake celebrate osizweni, ake celebrate osizweni. Sithi Christ did it. He did it all. Christ did it. He did it all. Ngoba ngempela ngekathi ethi kufeziwe wayengashiyanga lutho kulezi zinto ezizinhlupho zabantu. If you like, go and read 1 John 3 verse 8. 1 John 3 verse 8 uthi for this purpose the Son of Man was manifested that he may destroy all the works of the evil one. Here we stand, we proclaim that all the works of the evil one were destroyed on Calvary. Ungavumi ukubanjwa yinto sekwaqedwa ngayo. Ungavumi ukugilazwa yinto sekwaqedwa ngayo. Ungavumi
ukuphathwa into sekwaqedwa ngayo ungavumi ukuhlushwa into osekwaqedwa ngayo nathi uqobo lwethu simnqobile omubi ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi bethu. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, Hallelujah. lelo gazi elaphuma emzimbeni eshaywa imivimbo ewu-39 okwakungafanele futhi bewu-39 ngoba emthethweni kaMose uma kulotshwa ngokujeziswa komuntu kuthiwa akashaywa imivimbo engama-40 bese kubekwa umbandela wokuthi wena oshayayo ungeqisi nangowodwa umvimbo. Ngoba uma uweqisa ngowodwa umvimbo nawe sewu-guilty of the same offense, sekumele uma iphuma kungene wena nawe ushayo. Abashayike befuna ukuba on a safe side, kwathi uma kuthiwa bashaya imivimbo ewu-40 bagcina sebethi go for 39 ukuze uma kuba ne-miscount bamiscountele kulo 40 obuvele kukhulunyiwe ngawo, bangazami ukushaya u-40 kanti bazothi uma bemiscounta bese beyeqisa ngoba sekuzoshaywa bona. Yingakho uJesu washaya imivimbo ewu-39 ngoba abashayi babeyivikela bona. Wayengabhuqwa, wayengamokharishwa. Ngenkathi eshaya kwakuphuma igazi elizodila nezifo zabantu. Kwaprofethwa 2000 years before lichitheke. Uthi Isaiah 53 verse 4 ngokuba wabetshatha ubuhlungu bethu, wathwala izifo zethu. Sathi ushayiwe ujesiwe uNkulunkulu. Isijesu sokona kwethu sasiphezu kwakhe ukuba thina sibe nokuthula nangemivimbo yakhe siphilisiwe. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Ngiqinisile ngithi kuwe leli gazi lachithakalela ukudestroya yonke inhlobo yezifo. Musu kwesaba izifo, kholwa igazi. Awuthi ngilethele ubufakazi ngidlulele kwigazi lesibili lachitheka. Khona ibandla eNazareth ePinetown, akulona ibandla, akulona igama lesonto eNazareth, igama le-area njengokuthi osizweni nje. eNazareth ePinetown khona ibandla okuthiwa i-The Evangelist Assembly. Usisi okhona komunye usindiswe HIV positive wayikholelwa nje, kwaqhamuka insizwa imbone ekholwa kahle, yayise ifuna ukumshada. Lo sisi wavele waletha no same time, wathi mfundisi ngicela ukuyiletha manje impendulo lobhuti. Impendulo ithi no, the answer is strictly no. Uma ethi uyabuzwa lo sisi ukuthi awukwasisheshe kangaka ungasathandazanga nokucabanga ke ngoba phela amabhinqa ayacabanga nokucabanga. Wathi lo sisi angidingi ukuthandaza, angidingi ukucabanga ngoba isizathu sokuthi ngithi no ngisazi nje kahle, kade ngasazi. Nginengculaza nge-HIV positive. Angiziboni nje ngibulala umuntu kufa umuntu ngenxa yami. Ukuthi ngashada umuntu ngizazi mina. Ngiyacamba ngemngcwabeni sasengiyayikhalisa sengiyakhala kanti ufa nje ngiyazi ngamshada ngazi. Uthi ngizomthelela ngokufa. Akashade nje usisa abaningi abakholwa kahle azoshada nabaphile, angifune kubulala umuntu mina. Angiwuthathi lo mshado. Lo bhuti lona kanti uyamthanda lo sisi futhi uyathandaza. Yabona usukubusiwe kuma ukwazi ukuthi uthanda ubuthandaza. Ngoba umuntu wesilisa ishwa lakhe nenkinga yakhe enkulu kulibala ukuthanda ongenakuthandaza. Uma wazi ukuthanda nje kuphela ungawazi ukuthandaza uzothatha nexoxo likaSathane ozobe sekulukhuni ukulikhipha endlini ngoba onke amaxoxo uthi uma uthi ulibhekisa lelile. Praise the Lord. Kwasho ukuthi lo bhuti umthanda nje uyathandaza. Wahamba lo bhuti wathandaza, wathi uNkulunkulu uyena umkakho. Wabuya weza kulo sisi wathi hayibo ngiyaqhubeka nawe noma unengculaza ngokusho kwakho. uNkulunkulu uthe umkami, wathi lo sisi angifune kubulala umuntu. I am going to give God a sign ngoba no Gideon wanikeza uNkulunkulu isign. Uma uNkulunkulu kunguye ungaqamba manga kuyena othengi ngumkakho,
I am going to wait and pray for 2 months. If after 2 months ingashintshi status sami sibe negative, bengeyena uNkulunkulu bungiqambela manga ufuna ngishade nawe ngenkani. Angifuni ukuba imedara mina, angifune ukubulala umuntu. Yakhuleka intokazi yaphela inyanga, ama results aqhubeka athi positive, no change of status. Kwathiwa inyanga neviki positive, inyanga no 2 weeks positive, inyanga no 3 weeks positive. Sekuku 4th week sekufanele kube u2 weeks, 2 months ogcwele. Kwaqondana kahle ukuthi inkonzo yesidlo yenziwa ngeSunday nenyanga ithi 31 ngayi Sunday. Kuhlangana exactly 2 months mqojo. Kwathi mase kushunyelwe kwenziwa isidlo, wabusisa umfundisi wabonga. Kuthe uma sekuzoseva isidlo kwanephimbo elikhuluma like an audible voice kulosisi. Lakhuluma njengoba kwakhuluma iphimbo kuSamuel. Owavuka waye kuEli ecabanga ukuthi uyambiza kanti iphimbo likaNkulunkulu. Lakhuluma kulosisi lathi njengoba uzodla lesisitsha nje, uzophuza lesisitsha udle lesisinkwa, yazi kahle ukuthi leli wayini aliselona iwayini kuwena, seliyigazi likaJesu. Uthi walizwa iphimbo njengoba kusuke kukhuluma umuntu emuzwa. Kangangoba kwathi kuseva isidlo wangathi sebembambezele ethi sofika nini isidlo. Akadle lento atshelwe ezwa ukuthi akuselona iwayini sekuligazi. Lafika iplate kuyena wathatha isinkwa. Lathi leli phimbo awudli isinkwa, udla inyama yakhe. Waphuza igazi. Lathula iphimbo kanti bese lishilo ukuthi akuselona iwayini sekuyigazi lakhe. Waphuma lapho isonto. Wafuna ukuyocheka. Wayenquma ukuthi esasuka endlini impendulo uzoyinikeza umfundisi emva kweservice. Wavela waphuma wayekhaya wathi angizomnikeza umfundisi impendulo manje, ngizoqala ekseni ngiyocheka kwadokotela bese ngiyabuya ngiyemission ngiyohambisa impendulo. Wafika wayocheka kwadokotela athi ama results HIV negative. Wabuya waya kumfundisi wathi ubhuti wabantu wayengaqamba manga, wayethandaze ngempela uyena uNkulunkulu owayethenga umkakhe. Nanka ama results, the status has changed, sengitesta negative. Nathi uqobo lwethu simnqobile umuntu ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi bethu. Watshelwani lo sisi ukuze kushintshe status? Watshelwa ukuthi awusaphuzi lona iwayini, sewuphuza igazi. Wanqoba ngani lo sisi? Wanqoba ngegazi. Here we stand, we proclaim victory in his name, victory in the blood of the Lamb. Igazi lesibili, igazi lesibili lachitheka. Elachitheka liphuma ekhanda. Nalo lalingachithakeli izono zethu. Lelo laliphuma ekhanda lachithekela ukudestroya ama curses of mankind. Yingani igazi eliphuma ekhanda kuyilona elachithekela ukudestroya iziqalekiso na? Ingoba ezwini encwadini yezaga uthi uSolomon indawo yezibusiso yikhanda, indawo yeziqalekiso yikhanda. Izaga zithi isibuso sikaJehova siphezulu kwekhanda labalungileyo. Isibusiso siba sekhanda, asibi senhlizweni. Nesiqalekiso sihlala ekhanda. Uma kufanele umuntu aphumelele kubele indaba ilungiswe ekhanda. Yingakho uDavid uma ekhuluma ngokuchichima kwendebe nokuchichima kwezinto, akaqali ngendebe echichimayo. Akaqali ngokuthi indebe yami ichichima abese zothi ugcoba ikhanda lami ngamafutha. Uqala ngekhanda athi ugcoba ikhanda lami ngamafutha, abese ethi ke ngenxa yalokho ke indebe yami iyachichima. Ngoba ayichichimi indebe, there is no overflow. Ngaqalanga kwagcotshwa ikhanda, kwalunga ikhanda, kwasethwa ikhanda, kwaqondiswa izinto ekhanda.
uJesu wathwesa umqhele wameva awubekwanga wafakwa awuchwanekwanga wafakwa akwenziwanga njengalezi zigqoko zomama ukuthiwa ucuphucuke evele ichwanekwe wafakwa uma ufakwa enkathi ufakwa nje unameva angena kwanegazi eliphuma lingaphumi khona emzimbeni laphuma liphuma ekhanda kanti liphumela ama-cases of mankind ngisho nento eliphume ngayo lelo gazi nayo i-outcome of a case kwasetshenziswa ameva ayi-outcome of a case ukukhipha igazi elizodestroya ama-cases phela ameva awadalwanga ayi-outcome of a case i-creation chapter ivalwa kuGenesis 2 ivalwa ngomuntu yonke i-vegetation nezihlahla eziluhlaza njengalezi eyinameva zonke zidalwe before uGenesis 2 kwase kugcinwa ngomuntu chapter 3 wona umuntu after sin wayesethu uNkulunkulu kumuntu Adam umhlabathi onyathela kuwona usuzokuvezela ameva namakhakhasi ngokuba sewuqalekisiwe wona ngenxa yakho ameva awadalwanga avela kwathiwa umhlabathi usuzokuvezela ukhona izinto ezingadalwanga ezavela ameva awadalwanga avela impukane ayidalwanga zavela amazeze awadalwanga avela intwala ayidalwanga zavela amakhizane awadalwanga avela amaqashe inkomo awadalwanga avela bangizwa abantu abakhona lendlini ubufakazi bokuthi lezi zinto ayidalwanga zavela woyibona ngoba azibi khona impethu ayidalwanga zavela ubufakazi bokuthi izinto engadalwanga azibi khona ngaqala ngoba khona okonakalayo uma ukudla kwakho kuseclean nje kahle ku-clean nje ku-fresh efrijini akho mpethu enyameni yakho akho mpethu ake kuthiwa ugesi uhambile for 5 days ukudla kuqale kubole uyobona sekuqala sekuvela nempethu ngoba njengoba ivela sekonakele nje inje uthi ayidalwanga vele iwumphumela womonakalo uNkulunkulu ngamfaki ekutheni wadala into angayidalanga khona lapho uNkulunkulu engangeni khona akangene impukane nasemapheleni nasemeveni so ungathi uphebeza amaphela uthi kodwa yena uNkulunkulu wayezadala lento nje ngenkathi ethweswa umqhele wameva kwathathwa into eyi-outcome of a case kwasetshenziswa yona ukukhipha igazi elizodestroya ama-cases ngalelo gazi ayikho inhlobo yesiqalekiso engadestroywa nengashaywa ngizothi namhlanje ephasikeni ngendlela owakholwa ngayo amandla egazi kaJesu lihlanza izono zakho nangempela zahlanzwa zathethelelwa wahlukana nazo go back to the cross uphinde uyokholwa ngayo leyo ndlela sewukholwa amandla egazi kaJesu lidestroya izifo zakho uphinde futhi uthi go back to the cross uyokholwa amandla egazi kaJesu lidestroya iziqalekiso zakho lelo gazi ayikho inhlobo yesiqalekiso engalidestroy elingayidestroy lidestroya iziqalekiso zamazwi akhulunywa abantu amakhehla nogogo nokhokho abakhuluma ungakazalwa amanye awakhulunywanga nalapho ozalelwe khona akhulunywa enxiweni elingaphambi kwenxiwa engaphambi kwenxiwa kodwa lona leli gazi liyahamba ngoba it reaches to the highest mountain and it flows to the lowest valley lidestroye onke ama-cases kube khona ama-cases akhulunywe eze kwena ngamazwi abantu abakuthakathayo abathatha amashethi akho nempahla zakho emgibeni nama-underwears akho zehla impahla ingasaphelele
ubuzuzu uyeka ukuthi ishirt lami lashonaphi, iphenti lami lashonaphi, ianda yami yashonaphi, kanti onkabi abasakhohliwe besizakele bayakhuluma baxoxa ngenayithi baphosa izinto bathi akangalungelwa lutho. Umuke walizwa leli gazi walibamba walikholwa, ulibamba ulibize lihambe liqonde ezintweni zokwebiwa ezifihlwe phansi olwandle zaboshwa amafindo kwathiwa akangalungelwa lutho. Isuccess yakhe siyayibopha, ibreakthrough yakhe siyayibopha. Lifika igazi liqashula izibopho, lifika igazi liqashula amafindo, lifika igazi liqashula izifungo, lifika igazi liqashula iziqalekiso, lifika igazi livula iminyango evaliwe. Ngimemezela amandla asegazini lewundlu athe ngalumbhalo wamaHebheru sizentabeni evutha umlilo nasiyigidigidi zeyingilosi nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunelika Abela. Ngizothi emini nasemini leli gazi liyakhuluma, likhuluma impumelelo lapho kwafungwa khona kwathiwa ngeke ulungelwe lutho. Likhuluma ukunqoba lapho kwafungwa khona kwathiwa ngeke uqashule. Likhuluma ukuvulwa komnyango lapho kwafungwa khona kwathiwa siyamvalela. Nathi uqobo lwethu simqobile umuntu ngogazi lewundlu nangesu lobufakazi bethu. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Atapaika tarabashiran, reba kotarabashiran, reka paika zela rabashiran, paika taika dana rabashiran. Oh yes, oh yes, yes. Okwesithathu igazi kaJesu lachitheka ke lichithekela lokho esik-emphasize nesikwazi kakhulu nesigcila kukho. Iphutha esilenzayo akekho ukuthi sibambelele kutheni igazi kaJesu lachithekela lokho, kodwa iphutha esilenzayo elokuthi sibambelele kukho kodwa sikiye kokunye. Akulona iphutha kulolu hlobo lwesithathu ukuba sigcile kakhona kulona. Iphutha ukuthi sigcile kukhona lodwa singakubali lokho ukuqala nokwesibili. Okwesithathu lachithekela izono zethu. Okwesithathu lelo akulona elaphuma emzimbeni ngoba lezifo lelo elezono akulona elaphuma ekhanda ngoba elokushaya iqalekiso lelo. Lele laphuma lichithekela izono zethu yilele laphuma eselenga emthini. Ingane lezono kuyilele liphume eselenga emthini. Ingoba vele abantu bokuqala ngenkathi bona ngokudla emthini. Ushaya okwavela emthini, ukushayela emthini. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Elezono lamlinda waze wayolenga emthini, kwaphuma ilele laphuma ezandleni naseyinyaweni. Elezono ke lelo kusaphuma elisemzimbeni akazange asho athi baba bathethelele, abakwazi abakwenzayo ngoba lalingaphumeli izono. Ingakho wathula wangakhuluma ngokuthethelela. Lisaphuma ekhanda akazange asho athi baba bathethelele ngoba lalingaphumeli izono lelo. So ke wayengeke athi abathethelele. Lana laphuma ezandleni naseyinyaweni eselenge emthini washo wathi baba bathethelele, abakwazi abakwenzayo. Yingani esho ingoba amaHebheru 9 verse 22 athi ngaphandle kokuchitheka kwegazi akwenzeki ukuthethelelwa kwezono. Shout hallelujah. Yingakho alinda elezono kwazi kwachitheka lona. Wayesesho ngomlomo wathi baba uqonda ukuthi sengilikhiphile elingama grounds okuthethelelwa kwabo sewungabathethelele. Ethaphayina uyabona ke lelo asikisona esingathethelelwa ngalelo gazi except lesa abangantshela sona abafundi beBhayibheli bethi esokuhlambalaza umoya ongcwele. Ngale kwaleso esibhalwe kanjalo eBhayibhelini nobulala abantu abawu50 uyathethelelwa. Liyingozi kabi leli gazi uma umuntu obhekene naye
ezokwenzakalisa bese gijima eyokholwa wena ungakholwa. Ngoba ningafike nixabane nomuntu iminyaka ningakholwa nobabili akugwaze ufe sithi siyongcwaba wena sishumayele kuphenduke yena athathele ligazi niye kuma destination angafani uhamba uyosha ngenxa yomuntu okubulele ayongena ezulwini ubufile wena lingozi kabi leligazi ngama yamazwi umsebenzi womuntu wonke ukuthi akakulwele ukuthi angagejwa yileli gazi ngoba lingathathwa nayisitha sakho ofe ngenxa yaso uthi usha nje ubusha ngenxa yaso sona sivele silithathe sibaleke siyohlanzwa ngalo ayikho into esingayihlanzi yileli elezono elaphuma ezandleni nasenyaweni yingani kuyileli liphuma ezandleni nasenyaweni na yingoba ngenkathi isono singena iBhayibheli lithi inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane. Uyabona umuntu onobuqili umuntu othe ekhuluma nawe ebebheke nawe somewhere wena unaka iconversation kanti khona lapha ya nawe khona iqili linjalo uthi ukhuluma wena ubunake lokho ukhulunywa kanti khona libheke somewhere nawe khona lapha likudrivela amaqili onke lithi likhuluma belikudrivela somewhere. Inyoka ngenkathi ikhuluma noEva babengeseduze komuntu ophakathi nensimi babekuqhelile kuona inyoka yaqhamuka nombuzo yathi ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi aniyukudla emthini ophakathi isho iyahamba yangakuwo uEva entertainer iconversation akabona inyawo ziyahamba ziya lapho kumela ngayikho umzwile umuntu okhona lendlini umzwile umuntu ososizweni ihamba ikhuluma inyoka iyahamba yona iyabona futhi iyazi iyahamba yena akabona uyahamba ubhizi uentertain ingxoxo Thomas sekufike khona yathi inyoka aniyikufa nokufa uNkulunkulu ubona ukuthi nohlani phani beje ngayo ithe isuke yayisikha isithelo yasidla yona yayisithatha yamnika walula ini isandla akathanga ngomlomo walula isandla wasithatha wasidla ngama amazwi into eyathinteka ngenkathi uEva ona kwaqala inyawo wahamba ngenyawo ngezwakala bazalwane waya lapho umuthi ukhona kwalandelana uma esefikile khona isandla ngakho ke igazi lesono elizophuma kuphi enyaweni nasezandleni yilelo elesono ngoba wona ngokudla emthini elizophuma enyaweni nasezandleni eselenga emthini. Nase inkantolo zenu ke bakufakaza ukuthi indaba yezono namacala into ethinta izandla nenyawo. Uma uyalapha enkantolo ukungena isiboshwa ekuyisona esiyingozi kuna zonke ezinye iboshwa asiye boxing sihambela njengawe nje siyasiboshwa izandla nenyawo ngoba kuyazi ukuthi uma seyiqala lento yakhe okokuqala nje ukusebenza inyawo nezandla. So uJesu uma esethwala izono wayazi kahle ukuthi before uyohubhana namadoda uyojola koqala kusebenzela izinyawo zakho. Before uyothakatha kwamakhelwane awuzukundiza into ezogibela ezohamba before uyokweba amaplasma TV emzini womuntu awuzokushaya idada uzohamba ngalezi inyawo. So igazi elathwala lagcinela ukudestroy izona elaphuma ezandleni naseyinyaweni. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Elesine lapho laphuma kanye lenza okubili lelo. Elesine ilo lodwa elaphuma esefile. Zonke lezi zinhlobo zegazi kade ngibala ziphuma uJesu ephila. Mangabe uyathola kahle. Elaphuma emzimbeni liphumela ukudestroya izifo laphuma ephila. Elaphuma ekhanda liphumela ukudestroya ama cases laphuma ephila. Elaphuma enyaweni nasezandleni liphumela ukudestroy izono laphuma ephila. Kodwa leli lona lodwa lamlinda waze wafa. Ngoba ipurpose yalo vele ukudestroya ipremature death
ne-untimely death. Leli owathi selenga isotsha lamgwazi ohlangothini kwaphuma igazi namanzi, lelo kakulona lezono lelo elokushaya ukufa kungakabi isikhathi. Leli phasika ngithi mina ungavumi ukufa ungakathandi, futhi ungavumi uma bakukhulumise ngokufa kanti awufuni ukufa, ngoba phela ukuphila nokufa kusemandleni olimi. Isinto siyakwazi uma sikubonda ukufuni sithayime ukuthi hayi lo ngeke umbulale ngoba akafuni. Phela indabeni yokufa namhlanje ngisho bekuyisoni, ngisho ukuthi umzalwane into esebenzayo indabeni yokufa i-will power yakho. Yingakho ngisho ugogo ongakholwa opilombayo engafi ngakabikho into ayifisayo ngeingane zakhe. Ugogo mayike wathi nje uma uNkulunkulu engakangibeke intombi zami zizeshade zonke, uyoza ugojela u65 aya ku70. Uma ke uyongibuza ungiphala ulimi, uma ke kwashade yokugcina nje ngeke iphele leyo nyanga lo gogo ephila. Yingoba lokho abekufisa ekuphilela sekuqedekile. So ke umuntu one will power yokungafi ngoba kunento ethila ijongile, isitha simroba ngolimi lwakhe simenza khuluma ukufa, noma simrobe ngaba around yena sibenze bakhuluma ukufa ngaye noma phezulu kwakhe. Lento eniyenze ingane zenu nje kurojwe ingane zenu ngani ukuze zife early. Awuthi ngutshela ukuthi yini lesi esiroba ngayo ingane zenu isitha. Ingane iphume iesikoleni ningacheckanga kahle iweather forecast ukuthi lizona, iyabuya ingane isimanzi ite imvula. Uthi mntanami angicheckanga indaba yeweather ukuthi uhamba kanjani, awubheka ukuthi unathe kanjani, wafa imvula. Usho ingane yaphila, wafa imvula, wafa imvula. Ihamba ingane basuke lapho bayodlala emva kwesikole ama sports, ibuye late isilambile. Hawu mntanami usuzobuya ntamba mangaka, wafa indlala. Amadimoni afuna ukwenza show ukuthi uhlala unengane efayo nje. Ngomlomo wakho nje afuna ukwenza show ukuthi wena njalo nje mawuvula umlomo ubulala ingane. Angithi amadimoni ayazi ingane ayijahe kufa, so ayizukufa ngoba he has no will to die. Ngona sebenza umlomo wakho ukuyibulala ngoba vele ayinayo will yokufa. Wafa amakhaza, ungikhohle ukutholela ijezi bengazi iweather izoshintsha, wafa amakhaza. Awubhekele ngane uma kumakhaza iyafa amakhaza, uma ifuza ukubuya ilambile iyafa indlala. Yake bulala bani indlala, uma inethwe imvula yafa imvula. Angicela ukubuza, kukhona kodwa ongayibulala ingane yakho? Ngibuzele ingane yakho, kukhona kodwa ongayibulala? Ikhona nje kodwa into engabulala ingane yakho wena. Wena unengane ebulawa yonke into ekhona emhlabeni wena. Wazala enye nje inhlobo yengane nje ehamba ifa nje, into nje ehamba ifa. Wathi uyazala wazala into ehamba ifa nje. Wofunda iZakha 18 verse 21, ukuphila nokufa kusemandleni ani? uJesu ayikho inhlupho ayishiya ngaphandle. I repeat, uJesu ayikho inhlupho yesintu noma yoluntu ayishiya ngaphandle. Ukuba kukhona okwakusalile ubezobe engaqualify to utter words like it is finished. Ngeke uqualify ukuthi statement esithi kufeziwe kukhona into ongayiqedanga. Sisuke sibe religious kakhulu sizisho izinto ngomqondo wokusontisana ngazo. Vele umuntu osontisa omunye akanini nendaba nemeaning nesignificance yento. Ufuna ukwenza into esanqobo ukuze kudlulwe bese kuthiwa sisonte kahle ahambe. Kodwa umuntu obambe lento ekukhulunywa ngayo kwabase Roma 12 verse 2 lapha khona uPaul, kube ngokukhonza kwenu kokuqonda. Umuntu okhonza eqonda wenza sure ukuthi uyayinaka into elotshiwe ukuthi imayelana nani imthinta kanjani. uJesu nje bethi kufeziwe nje kunake lokho musukusontisa abantu kuze kubalwe namazwi ayisikhombisa kuthiwa elakho ileli lithi kufeziwe.
Uthothi umuntu ubhedelwa izinto akamkholwa noNkulunkulu wakhe kodwa kade wayicecebula ngevesi elithi kufeziwe. Ukhuluma ngento yena uqoba angazi lutho ngayo ukuthi imfaka kanjani ekukhululweni kwakhe. Ngizowafala nalamazwi ena isikhombisa. Ke sikhulume ngelilodwa nje sithi musu kuya kwamaningi awukholwa ileli nje lilodwa. Praise the Lord. And amabandla sindise awagade aya ngokuya ebackslider ehlehlela ebusontweni. Ya nani ngenawo lento amazwi ayisikhombisa senibuyele ebusontweni. Nani ngenawo lento yabafundisi abasindisiwe abagqoka impurampura senabafundisi abagqoka impurampura. Nani ngenawo lento ka626 yokulala ubusuku bonke yayi kwakweyeza yona ayenu senino 626 la niqabulana khona emva kwezindlu nithi nenkonzweni. Nina niyawa nina nibona ne backslider. Senifana nabantu enaphuma kubona niboni kodwa. Vuka ni bandla bo ha ni bo izilitha njengoba leli ke kuyilona lodwe laphuma esefile into eyenza limlindi aze afe ukuthi vele ipurpose yokuphuma kwalo is to deal with death itself. Ingakho liphume kufiwe ngoba elokushaya khona ukufa. NgokukaJesu niyawazi Exodus 20 ukuthi yazisa uyihlo nonyokuzi insuku zakho zandezweni. uJesu uthobele uNkulunkulu uyise wathobela uJoseph uyise. uJesu ngokwemvelo yokuyiphatha kwahle kwakhe ubeka fanele afe eko 8 years 90 years ngokomyalo kaExodus 20 ngoba impilo yakhe ayiphilile imqualifyisa ukwanda kwakhe kweinsuku ngisho ingafika ku100. Kodwa simthola ephile kahle ephile okufanele ikhulu leminyaka. Simthole efa ena 33 and a half years okuprova ukuthi akafa ukufa kwakhe. Ufa ukufa kwethu thina singamahlongandlebe. Sathi sifanele ukufa eli ngenxa yobuhlongandlebe bethu wathatha ukufa kwethu kwafa yena ngakho ukuze thina ebuhlongandlebeni bethu sife siphile isikhathi eside endaweni yakhe. Angiphinde ngithi endaweni yakhe. Endabeni yokufelwa uJesu makholwa asindisiwe asingabi njengabasonti abangayiunderstand into esishoyo uma sithi uJesu wangifela. uJesu wangifela, uJesu wangifela, ngiyamthanda uJesu ngoba wangifela. Ake ngikuyeke ukufelwa ngiqhubeke kodwa nayo impambo siyokwenzelwa. Kwake wangenza mina lokho esikoleni kwa-Standard 5. Uma kungaba khona ingane ebanga umsindo esikoleni kuthi uma ingena uthisha athi ubani obanga umsindo kanti kukhona oyazisayo noyithandayo lengane ebanga umsindo. Kezwa labazalwane bathi uma bethu sibanibani vela sisukuma athi hayi akuyena usibanibani se ababonanga kahle ukuthi bengidlulile wakhe umuntu obebanga umsindo bekuyimibandla. Kanti ngempela lona othi obebanga umsindo bekuyima kuyena obanga umsindo yilo ingane ezinye ezimkhombile. Uvela athi uthisha woza la kushaywe yena. Uyabona uma eshayiwe kanti akuyena obanga umsindo impambosi ithi ushayelwa lo. Ngicela ukunibuza ke uma eseshayiwe lo oshayelwa lo usazoshaywana lo. Naso ke problem ngokuthi uthi usindisiwe ube religious. Uma uthi uJesu wakufela akwazi ukufela uphinde ufe.
ukungafi ukweqa kwibridge lika 70 years ukulala kodwa ukufa nganeno ka 70 years it's called premature death or untimely death ikhona ongakubiza ngokufa uNkulunkulu wafika wabeka ibottom line yokuphila kwabantu ku120 years kungakayi kuzamcolo kuNoah uma sekuphunywa emkhunjini kaNoah ehlisa ibottom line ngoba kwasekuzodliwa inyama nezinye izinto ekade engadliwa before the flood ibottom line yawu 70 years uNkulunkulu wabeka umkhawo kokuphila ukuba iminimum age kube u70 years ngamazi abantu baphile bafike ku70 years bangabi ngaphansi kwa70 years ukuphila ngeke uNkulunkulu ababekele ukuthi abaphile bafike ku70 years bese gijima yena futhi azobathatha beko 30 years njoba amavesi singcwaba ngawo nje ehleze ethi uJehova uphile uJehova uthathile malibonga igama likaJehova uthatha ingane ka35 years yena athi akufikwe ku70 ugijima uzoyithatha ku30 uNkulunkulu akakwazi ukucabana nebottom line ebekwe uyena hayi uyangizwa onendlebe makezwe uNkulunkulu akakwazi ukubeka umkhawuko wokuphila abese gijima yena ayowephula yena bonke labantu abahambayo abathathiwe uNkulunkulu uma bengafikile ku70 bathathwa ama factors athile enye ama factors iExodus bantwana yazisana uyihlo yaziswa uyihlo nonyokuza insuku zakho zande wadelela abazali ziyafinyezwa ufunga kafiki lapho bese kuthiwa uthathwa uNkulunkulu kanti uyithathe wena ngobuhlongandlebe factor number 2 isencwadini kaMshumayeli incwadi kaSolomon ebizwa ngokuthi uMshumayeli uthi uSolomon encwadini kaMshumayeli ungabi mubi ngokwedlulele ungabi isiwula uyofelani kungakabi isikhathi na khona ukufa kungakabi isikhathi okudalwa ukuthi uwe ube mubi ngokwedlulele noma ube isiwula factor number 3 John 10 verse 10 isela alizi kungokweba nokubulala nokubhubhisa uma isela lifuna ukubulala lisebenza ngomuntu lingasebenza ngozokuthakatha lingasebenza ngozokurapa gwazi ufe lingasebenza ngeaccident ushayiswa umuntu ohamba wrong edakiwe lingasebenza nganoma yini kodwa yilona isela elikuthathile awuthathwanga uNkulunkulu Yingani ngikhuluma ngalolu hlobo lwegazi ukuthi strategy sesitha kulezi insuku hayi kwabakholwa kuphela kona onke ama families sithi emademonini athunywa ukuyobulala emndenini sithi ungabulali noma ubani kule uma efamily nokuyayona gawula umtho omkhulu omncane uyoyiwela gawula umsedari umcypress uyoyiwela ngiqonda ukuthini amademoni anikezwe imandate yokuthi uma eyobulala in the family awabulale umuntu oyisupporting pillar noma oyibreadwinner yingakho yonke imingcwabeni ihambayo kukhala uyiqule lodwa ukuthi asazi zoba yini ngoba kuthathwe lo soke wena osindisiwe unomuntu oyipillar of support ekhaya okuyena osupportayo engasindisiwe unamandla okuvala ukufa kuye wena la ukuvala ebhema ugwaye ebhema insangu uthi ngegama likaJesu ngithatha igazi lapho mohlangothini ngivala ubaba akazofa azafike 70 ngivala ukufa kumama ngivala ukufa kubo bonke nabangasebenzike abangasupporti ngalutho akazofa wami ubhuti akazofa wami usisi akazofa wami umama akazofa wami ubaba nami angizofa uquote amakhubo 118 verse 17 uthi angiyikufa ngiyakuphila ngishumayela umsebenzi uNkulunkulu ayenzile ngaleli gazi you have got power to issue a restraining order on death utshela ukufa ukuthi akume akupake yini lelanto enkantolo i-protection order yes uyakwazi ukunikeza ukufa i-protection order ungasondeli ekhaya kwami ungasondeli uyabona ungabi ikholwa elithi noma selisindiswe lisonke bengathi uma ngikufundisa ngokunqotshwa kokufa ngathi ngikhuluma ngento ejule kakhulu uhambe uphuma ukhohlisa la bengibafundisa into esimple manje usuke wena kade ngewena oshumelayo uyothi hey ijulile lento abeyisho musuqamba amanga thula uma ungazi ayijulile lento isimple
uwe losukhipha ifaith kulaba bantu musukhuluma wemlomo omkhulu mawungezwa ayijulile isimple funda 2 Timothy chapter 1 verse 10 funda 2 Timothy chapter 1 verse 10 ngoba ngiyakwazi na umlomo wakho awufuni ukuthula uzohamba uthi akave ejulile akho ukujula ilula lento isimple 2 Timothy chapter 1 verse 10 funda one NIV angisize angayeki ukufunda kwawesingisi iNew International Version qalani nifunde kwesiZulu kepha osubonakalisiwe manje Yeah. ngokubonakala komsindisi wethu uKristu Jesu yebo owachitha ukufa Yeah. walethela ekukhanyeni ukuphila nokungabhubhi ngevangeli webaza nizwe kahle kodwa uJesu wenze njani wachitha ukufa walethela ekukhanyeni ukuphila nokungabhubhi ngevangeli iKing James ithi yona he abolished death and brought to light life and immortality through the gospel iNew International Version yona ithi he destroyed ayisho he abolished njenge King James iNIV ithi yona he destroyed death and brought to light life and immortality immortality isho kungafi at all unelungelo lokuhlehlisa ukufa uma uthanda ungakuhlehlisa unelungelo lokukuvala kuze kuhluthwe ibandla kuvaliwe ngisho seweqe kwa 70 kungabuyi ngoba kwavalwa thina ema-faith mission ama-5 silandela indoda kaNkulunkulu eyaqoqa ingqoqo yonke ye-conference eMaritzburg wayovalwa ukufa kwavalwa ngisho inganene eyidakwayo zabazalwane zangafa zasho zigwazana ezinye emgwaqeni eMaritzburg kombali yithi ingane yomzalwane mina ngeke ngife umfundisi kama wami wakuvala ukufa ile nhlobo ke yebandla ebambe lento engiyifundisa manje akhuluma ngayo uJesu ethi phezulu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami amasange eHades akayokulehlula uma usubambele revelation yokuthi ukufa uyakuvala ungegazi lapho mohlangothini uvala ukufa ushintsha namaculo owaculayo ecilongo uyaliyeka leli alibonga baJesu ezokhuluma ngokufa uye lapha ku21 uthi kozinikela athwe nguye uyaqabela uhlala kimi ngihlala nguyena umsebenzi aphathwe uyanqobe yebo nathi uqobo lwethu simnqobile omubi ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi bethu webazalwane abasindisiweyo baseNewcastle yekani ukuba abantu abasindisiwe abawohlala kwabafileyo ube nebandla liya njalo emathuneni kancane kancane niyongcwaba valani ukufa kungafi umuntu omdala omncane angafi kuvale uyingane una 4 years usindisiwe uvale kumndeni wakini wonke bengekho abasindisiweyo uthathe igazi ngoba akusebenzi wena kusebenza igazi usewaqedwa lo msebenzi webazalwane awudinga utshele ngento eseyenziwa yaqedwa into esiyenziwa yaqedwa akusasebenzi ability yakho kuyo uma uthenga ubisi olubizwa ngokuthi milk powder in spray ngisho umuntu ka12 years usengayenza ujeke wobisi ngoba kusasebenza ubuchule nobuchwepheshe bakhe beage ukuthi umqondo uvuthiwe sekusebenza ukuthi iqediwe lenta wakhe nje yena ukuthatha ama teaspoon okuthiwa akawathela alingena ujeke
athatha amanzi awafaka ejikeni agoqoze kuphuma ubisi uze uthi yalishaya ingane ubisi kanti indaba ayingamdala ayingangane indaba ingokuthi kuqediwe lapha kujeke kufakwe into eqediwe wokwazi ukuthi uma ufaka into eqediwe akusasebenzi ungakanani akusasebenzi wakholwa nini akusasebenzi unjani akusasebenzi ukuthi uyini akusasebenzi ukuthi abantu bakuthatha kanjani sekusebenza ukuthi injani into oyiphethe iqediwe siphethe into eqediwe siphethe into ephelele yonke into esinayo it's a done deal. uNkulunkulu ukufakazela phela just bay ngomunye uanti ngimfica emall yakho kuthiwa ise Broadwalk 14 athi uNkulunkulu 54 benento 54 anginaye nalomuntu lo prophetha kakhulu kuyenzeka nje ngithi ngiyashumayela kuprofetheke yabo njengoba ngishumayela nje khona sebe prophethekile kodwa ngazi mina ngazi ukuthi ngiyashumayela abona banjalo abantu ababizwa ngama general prophet ba prophetha bengazi ba prophet mhlawumbe uma enganakele nalo prophetha ona yangazi kezwala bazalwane kodwa ababizwa ngama genuine prophet laba abaprofetha bazi futhi baprofethe kwa wena wazi ukuthi uyangiprofetha lo vela aqonde ngqo athi ngibona ukuthi nokuthi usuka azike lo that's a genuine prophet yabona lo ngambiza ngathi yini indaba ethi 54 kuwena anti yini 54 yini aqala cabanga ngathi 54 athi okay sengiyakhumbula ubaba wami washona ena 54 years wathi umama naye washona ena 54 istep mother sashona sina 54 ngo2012 kushone ubhuti oqala omdala ena 54 years wayesaid nami this year ngina 54 kwaku 2016 wathi this year ngoDecember ngoba ngihlanganisa 54 ngathi I think laba ngoba sebadlula akuyona indaba yabo lo 54 uNkulunkulu ukhuluma ngendaba yakho ngathi mina yabona ngedate yakho umhlabani wawusho kuDecember ngathi mina ngalo langa ungaphumi ngaphandle kwesango lakini ungaqala ngiwangifonela ngathatha inombolo yakhe wathatha yami ngathi ungaphumi ungangifonelanga ngoba ngifuna ukukhuluma izwi lokuphila phezulu kwempilo yakho uthi uqamba ukuphuma esangweni ngelanga le birthday yakho uqeda 54 bese uthwele izwi lokuphila kwasho ukuthi abantu ke phela ke bayisondela nje lo anti lo isondela endaweni ebabhizi kakhulu uma kushaya leyo date ngithi ngiyamfonela uyazi uyalivula ucingo ukukhala idisc ingabe kubizwa ngani lento mina ngazi idisc phela ngoba ngakhula kusasho njalo mhlambe sekwaba namagama amanye alandelayo ukhala idisc engazange ngizukuququ ngidina hawu uyacelebrate lapha ekhaya egcikeni kwenze njani ziyaduma yini une party yini athi angikho ekhaya ngisetakshini ngithi mina itaxi segcikeni kwakho yini uyazi ngibuziswa yini ngathi mina ngaphumi ngathi mina angaphumi yena uthi usetaxini ngithi mina le taxi isegcikeni kwakho yini ngoba ngathi mina ungaphumi ngingakakhulekeli uthi semgwaqeni ngiphuthume 14 ngithi mina ngathini kuwena wena angishonga ukuthi ungaphumi ngebirthday yakho ngize ngikhuleke ngikhuluma izwi lokuphila phezulu kwempilo yakho athi ngiyakhumbula khona kodwa kune special bengizoze ngigedwe ispecial ngathi mina wogada ungahupa neyipesheli uzugcina sewukhohle ukuthi kuNkulunkulu you are special anogada ningahupa neyipesheli uzugcina sewukhohle ukuthi nawe kuNkulunkulu you are special uye kukunaka ukuattenda le special esiwuwe uyonaka ezinye ipesheli kanti awukaqedi ngalesi siwena athi uMongcwele mbekezelele uma ibuya ebusuku ntambama ahambisa umkhuleko ngaya khona ngafike ngakhule ngaqiqoqa indlu yonke awungalibiza ngahosha leli eliphume ohlangothini ngathi Father in the name of Jesus I am taking the blood of Jesus Christ elaphuma ohlangothini to destroy premature death and untimely death ngivala ngalo ukufa kubo bonke abala ikhaya nendlu yalo anti ngegama likaJesu angiboni njalo boma segment
nemlayini emakiwe ngavele ngalula isandla ngoba iBhayibheli lithi asihamba ngokubona ngathi ngegama laJesu ngisusa umngcele wokuphila ku54 yabo u54 lo engubamba ngawuboni ngathi ngiyawenyusa umngcele wokuphila ngubeka ku70 u70 lo engibeka kona umngcele wokuphila ngawuboni ngoba sihamba ngokubona sihamba ngokukholwa ngawuthatha ku54 ngawubeka ku70 ngathandaza ngabonga ukuthi akuseyi kufa umuntu la ekhaya engafikanga ku70 years ngathi igama lala ekhaya ke manje lisha ekumele nincokole ngalo ukwampesheni iyadliwa ngoba uma ngibuka lama age alaba abantu ubaba la ekhaya wazi wafa engayinukanga impesheni umama wazi wafa engayinukanga impesheni istep mother sasafa singayinukanga impesheni nobhuti omdala uze wafa ngo2012 engayinukanga impesheni kodwa ngawe kuzoqala umuntu odla impesheni la ekhaya kwaku 2016 ena 54 ngoDecember this year December 14 una 60 years ungoqala ukuwela ibridge lika 55 angisaphathi lo 60 ngoba phela impesheni lazo uyapplyela mina ngikhuluma ngo55 ibridge nje khona lento yayi-burial line lela khaya woqala ukucross i-burial line ngoba leli gazi kaJesu lenza kube nama-families ukwazi ukucrossa o-burial line bafe-family. I declare and decree and prophesy ukuthi ngaleli gazi kaJesu kuleli phasika sizocrossa bonke o-burial line ababekwa amadimoni emindenini yethu nababekwa abathakathi nama-devil worshipper nababekwa amazwi abangaphambi kwethu okhokho nogogo nomkhulu asebafa nababekwe yonke inhlobo yemimoya emkhathini emhlabeni emanzini phansi komhlaba sicrossa ama-burial line ngaleli gazi kaJesu. Wena ozama ungabazi ukuthi igazi kaJesu livala ukufa ulate ngoba engakafiki kwaJesu eGibhithe ngosuku kwakuphunywa ngalo kwakulungiswa ingilosi ewumbhubhisi izobulala amazibulo abazosinda bangamazibulo kwathiwa akube yilona lo ayithathela igazi iwundlu njengokwezindlu zawoyise ahlaba iwundlu igazi lewundlu alibhece einsikeni nasemakhothameni bese lithi iBhayibheli umbhubhisi uzofika kuyo yonke imizi akazi ukufika ezindlini zaseGibhithe kuphela uzofika naseGoshen kwabakholwayo. Umbhubhisi akakhethi imuzi umbhubhisi uya nakwabakholwayo yinye into ezokwenza umbhubhisi angalimazi kwakho akikho ukuthi akazi ukufika uzovinjwa yigazi. Uthi uNkulunkulu ubheca igazi wena uma ungafuna ukufana nomGibhithe wangalibheca izibulo lakho lizofa njengelomGibhithe. Le ndaba yantambama yombhubhisi ayinga mGibhithe namHebheru iya ngegazi. Uthi uNkulunkulu when I see the blood I will pass over you. Yingakho thina singabantu abacelebrate iPassover asicelebrate ama-Easter. Wama-Easter wekhe eBhayibhelini ami kwinkolo yobukatholika enombhedo wokukhoza abafazi njengoba kuthiwa Easter nje kukhulunywa ngoQueen Esther ekhonzwa ngoba wayeseBhabhiloni phela uEsther eshade no-Ashveroshi emva kwaVashiti manje usephendulwa abe okhonzwayo uNdlovukazi uEsther. Indaba yomuntu osindisiwe nama-Easter ayikho eyamakatholika indaba yama-Easter akuyona eyabasindisiwe. Thina singabantu bephasika noma bePassover ngoba ethi celebration ithi uNkulunkulu uthi omubi eza nesifo igazi livimbe isifo sithi Passover. Uthi omubi eza nokufa igazi livimbe bese ukufa kuthi Passover. Uthi omubi eza nepoverty igazi lenqabe bese ithi Passover. Shout yonke inhlupho iyadlula ithi Passover hayi ngobungcwele bethu hayi ngobungcono bethu kodwa ngoba inhlupho ibona igazi yadlula. Ngiyamemezela ukuthi zonke inhlupho ezibhlanele thina izohlangana negazi zedlule. Shout hallelujah. Lona leli gazi ke elapha ohlangothini alivalanga ipremature death kuphela la sithwalisela ukuceba. Ukuceba lokukhona ukuza ngokusebenza njengoba kwathiwa indoda yodla isithuthu kusa kuGenesis after sin Genesis 3
bese bakhona ukuceba okuza ngokuthwala. Ngeke benishumayeze lokho abashumela ivangeli beama-Europeans ngoba ama-Europeans awazi lutho ngokuthwala. Ukuthwala kwaziwa yi-India ne-Africa. Ngizokuthinta lokho kwi-second session. Uthi ingani i-different i-background ye-India ne-Africa compared to amaJuda namaSulumane nama-Europeans nabamhlophe. Kuyezwakala bazalwane. And ngoba ama-India nama-Africa i-bloodline yawo ithinta i-background of a curse kusuka kumadodana kaNoah. Kubalekile ukuthi kube khona i-channel abavulelwa yona ukuthi uma bephuma kuleyo curse bakwazi ukuceba ngegazi. Uyangizwa umuntu okhona la endlini. Ukuthwala nje okukhulu ngathi kwaqhamuke eIndia before kufike eAfrica. Uhotso lona nje mangithola umlando wakhe mina eGauteng eGoli kuthiwa wayesebenza ngama-herbs ngamakhambi wahlangana neNdiya lamfaka kulento yama-rituals yokuthwalisa nokuthwala ukuchitha igazi. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Lalela-ke ukuthwala ezweni lokomoya enye yezindlela zokwenza ucebe. Ngikhuluma ngokuthwala angishintsheke. Izwe lokomoya lihlukene kabili. Khona izwe lokomoya eliyi-kingdom of darkness. Eliwumbuso obumnyama elilidwa uSathane namademoni akhe nama-Satanist nama-devil worshipper abathakathi nezangoma nabalumbi nabalozikazana nababhuli. Nangizwa bazalwane. Bese bakhona izwe lokomoya eliyi-kingdom of light elilidwa uJesu inkosi ongukukhanya kwezwe ney'ngilosi zakhe ney'ngceku nabaprofethi bakhe. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Ngenkathi uJesu kuphuma igazi ohlangothini alidestroyanga ukufa ngabe isikhathi kuphela laphinde laba isacrifice yokuthwala kwabakholwa uye. Ukuzuma olukholiwe lelo gazi liyisacrifice yokuthwala kwakho ukwazi ukuphuma kwipoverty. Ucebe njengoba kucebe owangale kwa darkness. Ecetshiswa ukuthi uthwalile ngoba echitha igazi lomkakhe noma lomyeni wakhe noma lengane yakhe nawe ucebe ngoba kwachithwa igazi likaJesu. Uma mfundisi wami ukubheka ngingayikhulumi lento ngoba abanye babantu abancane kumanje bazoba bafundisi kusasa uma ngayikhuluma ukuthi kweyethi kingdom of light sinokwethu ukuthwala. Sizoba nohlobo lwabantu oluhahela abantu abanezimoto beyabefundisi lusondele kubona bavele bawufaka kokwangala ukuthwala ngoba sinabo manje abafundisi abasindisiwe abashiye uJesu. Bamba bayothwala ngoba becabanga ukuthi lento abayiyela lapha yikho ngapha kanti bona bangalazi iqiniso. Uthe uJesu niyakulazi iqiniso neqiniso liyakunikhulula. Sinokwethu ukuthwala. Uyabona kubhalwe ngakho ku1 Corinthians chapter 1 verse 4 and 5. Uverse 5 wakhona uthi ezintweni zonke sicetshisiwe ekukhulumeni konke nasekwazini konke. Kubhalwe ngakho ku2 Corinthians chapter 8 verse 9. Kuthiwa ndiyawazi umusa wenkosi yethu uJesu Kristu ukuthi nakuba wayecebile waba mpofu esikhundleni sethu ukuze thina esikhundleni sakhe sicebe. Hayi bayangizwa abantu abakhona endlini. Uphinde kubhalwe futhi kwabaseKorinte ukuthi konke kungokwethu thina singaba kaKristu uKristu ngokaNkulunkulu. Yonke lento uma uyizwa ingamagangangozi kodwa uma ungasubuka umuntu othwele ngale ngaphesheya kwa darkness ayiwona amagangangozi ngoba uqhamuka esayimultimillionaire ngenyanga nje. Yilento ke yenza uPaul ayibhale ibe amagangangozi ngapha ngoba akathembi ukuthi ingqondo yakhe iyayimukelani uthemba umsebenzi owenziwe igazi la sithwalela. Umehluko phakathi kwethu ukuthwala kwi-kingdom of light ukuthi akithina esilethe sacrifice ezweni lethu lokomoya asamsanga namhlatshelo ngoba besingenawo umhlatshelo ofanele ongafitha ukuba sithwale ngawo uchitheka igazi lawo ukuze sicebe. uNkulunkulu waletha indodana yakhe yachitha igazi lakhe yaba i-blood sacrifice so that we may be made rich. Kanti ngale kuthiwa nikela ngomuntu omthandayo imenza umhlatshelo.
and after some years futhi uphinde ubizwe kuthiwa come and renew your sacrifice if you want your wealth to remain. Thina ngapha asukhiphanga kwamhlatshelo wokuqala sawukhishelwa uNkulunkulu ngendodana yakhe. Okwesibili, it is an eternal sacrifice. It does not need to be renewed so that our wealth will remain. Ngiyamemezela eNewcastle osizweni ngithi kuzovela isizukulwane sabafundisi abangacebile ngokuthwala ababambele message. Ngenzela ukuthi manje ngibona ngihamba ngeprivate jet kusasa ningasho ukuthi noNcumalo sewaphuma kithi walandela laba bahamba inyanga. Angihamba inyanga ngoba inyanga enkulu ikhona la egama likaJesu umlulamisi uphansi la. Animlandela uJesu nizolibona ibandla likaJesu elibambele message. Nizolibona lihamba ngamabhasi angama luxury coach livangela amadolobha, town to town, township to township, rural area to rural area, city to city, ngamabhasi anjengawe Greyhound. Kushunyayela uJesu, ivulwe ibhasi kuvulwe ibhika, kubanjwa ama-mic kuthi uJesu uyasindisa. Siye emakhaya konje ayiphume, siye emahelekehleni namaloli, siye emaconferencini namabhasi awu abhala uJesus saves. Ungathi uye econferencini uhambe ngebhasi netekisi, uJesu ngaphakathi uyahlabelela, ngaphandle ushembe is the way, ngaphakathi uJesu, ngaphandle usayibaba wendiya no-omsayiramu. Isikhathi sifikile, isikhathi sifikile, isikhathi sifikile, isikhathi sifikile sokuba kugcwaliseke oprofethiwe kuHagai chapter 2 verse 8 and 9 ukuthi inkazimulo yokugcina yalendlu iyoba nkulu kuneyokuqala. Ngelami siliva, ngelami golide. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Nathi uqobo lwethu simnqobile omubi ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi bethu na ngomcebo wakhe Yahweh Tapain Tandas Shekatara Basran Tandas Tandas Pataina Sila Rabashua Pakatara Bashua Ekapaina Sila. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Mokashantara la mosika manda. Yes, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory to the Son of God. Siyabonga baba muhle, siyabonga dwala lethu. Sibonga ukukhuluma kwakho phakathi kwethu. Kulolu suku uNkulunkulu ongcwele. Siyabonga egameni likaJesu. Sibonga umusa ngako sithande ngawo. Siyabonga baba, siyabonga. Usihlalele itafula kulolu suku ukuba sihlala sidle kuhle okuvela kuwe. Siyabonga twala lensindiso yethu. Hallelujah. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Glory to God. Shantara la musika ma. Siyabonga twala
lensindiso yethu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ake simshayele izandla enkulu uJesu bazalwane. Simnika udumo. Akushaye kakhulu isandla sakho. Uvula umlomo wakho umdumise. Bayatha dwala lethu. Bayatha Nkosi yenkazimulo. Bayatha, bayatha, bayatha. Bayatha, bayatha, bayatha. Glory to the Son of God. Hallelujah. Thank you, Jesus.